Uhleleni ungangeni kule channel yethu ephethe izindaba ezishisayo lapha nawe ngane wethu. Ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyela khona le channel lethu eyunqa phambili Umkhanyakude TV. Ngiyacela ukuthi uma umusha kule channel wenze okulungile, ucindezele subscribe, ucindezele nebell ukuze uzothola njalo ama-video esiwapostayo. Inkulu ke indaba lapha nawe ngane wethu. uKhuzani ubonga uyanconcoza lapha kumakhansela nemeya lapha ezakhipha amabhasi ngenkathi kunomcimbi wakhe lapha eThekwini wegcwalisa lapha wengane zakwethu. Ngalokho makhulu sizokudedelela iclip uzwe lapha uKhuzani uxhaso menziwa ungobese ikhansela kwa 6 siyabonga kakhulu lapha eMandaba walikhipha ibhasi. Siyabonga kakhulu lapha nje imeya elaphana eLukhuzeni elangalibalele umyeza uMpangele. Ngiyabonga baba, ngiyabonga baba, walikhipha ibhasi impela. Wathi hayi ngifuna ukukhipha ibhasi, wazokhipha ngisho amatekisi, wathi awasukele eMnambithi. Umuntu ogqoka umhlophe noma kuthiwa itekisi limbone erank kufuneka limmele limthathe. Hayi cha, uma ngabe sibambana kanje kusho ukuthi ngempela kukude lapha ukiwa khona. Ngiyabonga kakhulu abantu abathenga amathikithi abenze lo mcimbi wahlala, ngoba bese ngakwenza konke kodwa ngaphandle kokuthi abantu bethenga amathikithi lo mcimbi uhlale bese ngeke sikwazi ukuwina. Ngiyabonga kakhulu kuona wonke abantu abasuka kuzona zonke izinkalo abathe siyaya. Bekusuke ngisho iLokhuzana amatekisi ko Cape Town go Eastern Cape bazothi nje siyaya. Indlela ke iTheku ngendlela ebelibhizi ngakhona babetha abantu Khuzani uhlehlise lo mcimbi, ngoba sibone ngathi iTheku libhizi kakhulu. Ngathi mina ngeke ngikwazi ukuhlehlisa lo mcimbi ngoba umcimbi uzohlala. Umcimbi uzohlala. Kwathiwa kune-M28 isold out iMoses Mabhida, kuthenga amathikithi wonke obani abantu abazobe bebe lapha. Kunomcimbi eminye womunye wawukhonjwe eMlazi kuthiwa nakhona ugcwele, omunye ubukhonjwe eGreyville la khona uBlack Coffee, kuthiwa kugcwele kuThensu. Kuthiwa lo mcimbi ngathi mina bakwethu lo mcimbi uzohlala. Wahlala. Suka nini madoda, wahlala futhi wahlala nje wathi nje